abantwana babameli babushane omama bonke intombi insizwa Sunday school musicians engineer team media department ngegama leNkosi Jesu Kristu. Ngiyaxolisa kakhulu bazalwane kuba nesikhathi noNkulunkulu ufuna ukwenza izinto zakhe. Angasho ufuna ukwenza izinto zakhe, kwenza izinto zakhe. Ngoba siyabonga ukuthi ukhona phakathi kwethu. Siyabingelela amabingelela. Siyabonga kakhulu namhlanje kuhanjelwa. Haleluya. Siyadungela ngikade ngabe ngiyafayisa. Yasingabikingi kuphike mhlawumbe mayisebenze ngentoni. Haleluya. Ngahlala besikhala phansi ngizamubale uqhweba ukuthi nami mama yangibiza ngala. Hayi ngibona kuqhubeka isikhathi ngathi akukho mnakele. Siyabonga ukukhona kwakho phakathi kwethu. Sizicela nje kunalokho. Amen. Welcome back. Inkosi umsibusisa. Haleluya. Haleluya. Amen. Siyabonga bonke abazalwane abakhona abakhalayo. Esijele ukuba nabo ngegama leNkosi Jesu Kristu. Amen. Haleluya. Andile lapha yana. Haleluya. Haleluya. Sibasi inkosi umsibusisa. Amen. Thank haleluya. Ngegama leNkosi Jesu Kristu. Introduce one of your friends. Hallelujah. Amen. Usuku somazi. Hallelujah. Amen. Nginezithi ukuthi ngalelisumiswa njalo, bingelela njalo, ukuza njalo. Yeah. Ukuza njalo awusukhamba. Yeah. Hallelujah. Siyabonga kakhulukazi bazalwane namhlanje uNkulunkulu aphinda benathi. Haleluya. Amen. Ngenxa isikhathi ngibase ngo-10 of grade 10. Haleluya. Ngifuna sikhuluma kaJohn chapter 11. Sofunda amavesi awu-2. Hayi nothi amavesi awu-2 manje. Siqala kuverse number 1. Uma bengicala ukuyifundela mina, kodwa ngizosheshisa mina. Angisho ukufunda kancane mina. Inkosi umsibusisa. Bese soskipha kakhulu. Haleluya. Kula zobe siqale khona. Kodwa zobe sisho ukuthi bese number 1 engifundayo. Haleluya. Lapho ufunda nje bese number 1. Kwakukhona othile ogulayo uLazaro waseBethania, umuzi wakubo kaMaria nodadewabo uMartha. Verse number 2. uMartha kwakunguye, uMaria kwakunguye owathoba inkosi ngamafutha wayesula izinyawo zayo ngezinwele zakhe. Umne wabo uLazaro wayegula. Verse 3. Ngakho-ke odadewabo bathumela kuye bathi, Nkosi, bheka lo mthandayo uyagula. Verse 4. uJesu esekuzwile lokho wathi, lokhu kugula akusikho okokufa, kodwa ngenxa yenkazimulo kaNkulunkulu, ukuba indodana kaNkulunkulu ikhazimuliswe ngakho. Kepha uJesu wayebathanda oMartha nodadewabo noLazaro. Ngakho-ke kwathi ezwa ukuthi uyagula. Verse number 6. Wahlala futhi izinsuku ezimbili endaweni abe kuyo. Ngicela sidulela ku verse number 20 olufundeka kanje. uMartha ezwa ukuthi uJesu yeza wamhlangabeza, kodwa uMaria wayehleli endlini. Verse 21. uMartha wathi kuJesu, Nkosi, ukuba ubukhona umne wethu ngabe akavanga. Verse 22. Kepha namanje ngiyazi ukuthi noma yini ongayicela uNkulunkulu uzamnika yona. Verse number 23. uJesu wathi, umfowenu uzavuka. Umfowenu uzokwenzani? Uzavuka.
ngazi le ndaba ihlalile nje indaba ejwayeleke kakhulu inkosi umsimbusise indaba yokufakwa Lazarus inkosi umsimbusise uyibekile lenhlizweni yami ngabe ngisathe indaba yokufakwa Lazarus. Haleluya. Abazalwane bethu abayazi kangaka nje. Haleluya. Ifana nokuthi ungene esikoleni thina isikhathi safunda ngaso kwaqala ngo-A. Haleluya. A, E, I, O, U. Haleluya. Ngoba uma kushiso A ngo-October ukuthi kudlalwa ngawe ngoba into wawuqale ngayo. Inkosi yomsimbusise. Engisho ukuthi yena istory esijwayelekile kodwa ke uNkulunkulu usibekile uyazi le purpose nalokho inkosi yomsimbusise. Siyabonga mamTP nomzukulu alwa ulwane egameni lenkosi Jesu Kristu. Haleluya. Haleluya mamTP. Ngabe samana lithu sisTP bazalwane. Haleluya. Indaba engiyibukayo la bazalwane uNkulunkulu asifundisa yona nomoya engcwele yambulayo. Konke engayithandi babshisi. uNkulunkulu adisayivula le konke engayithandanga. Engisho kakhulu ama-preacher ngoMartha. Ngathi uMartha bam-discriminate ekukholweni. Ngathi uMartha wayengakholwa indlela ayekhuluma abakhuluma ngaye. Kanti uma ufunda kahle nje unesikhathi eBhayibhelini yathothwa baba bangani bobathathu bethandana noJesu bobathathu. Haleluya. Baba bemthanda bobathathu uMartha, uMaria, uLazarus. Abantu baseBethania bemthanda uJesu bobathathu. Umngani wabo ebhakashe emningi khona futhi. Wengaswelakali lapha yana inkosi yomsimbusisi lapha ngoLazarus. Which means there is something special. uJesu ayefike ithona engayithona indawo. Oyazi uJesu after all esehambile washumayela lezo phila kodwa kephi kaLazarus Martha eMaria. Sethola ukuthi uJesu noma ngasho eBhayibhelini mhlawumbe noma ngasho Chronicle mhlawumbe mawulandelana isicelo uJesu wefika lapha eBethania kwaMartha Maria and Lazarus. Inyawo zakhe ziphaphathekile zomile zidry. Wazibona uMaria ukuthi sinesidingo ukuthi igcotshwe amafutha katshelwanga uJesu akayiqelanga impela izomgcoba amafutha. Lithi iBhayibheli wathatha amafutha enani phezulu alabasta wawaphulela enyaweni zikaJesu. Babona isidingo wenza phela ngalesa sikhathi uJesu nabafundi babehamba ngama-sandals. Haleluya. Uzoqaphela ukuthi umuntu uhamba ngama-sandals isikhathi esikhulu noma isebusika uba namantsentse. Noma nje uyachopha angazi ama-sandals abangalokho nje inkosi yomsimbusisi. Ngiyakubona ngisawathanda ekukhuleni kwami ama-sandals nganginawo amantsentse. Ngeza kodwa ekhona yabo kuba nalokho nje inkosi yomsimbusisi. And uMaria azange ayinegotiate namuntu lento ayefuna ukuyenza ngoba into ayisuke enhliziyweni ekujuleni kwakhe ngaphakathi. Wathi ngizoyenza ngomkhonza uJesu ngalolu hlobo inkosi yomsimbusisi. Ungabheka le nani lamafutha uthi wathengele ukuthi wayezowenza uyena. Wabeka eceleni isidingo sakhe eziMaria. Wabona isidingo sikaJesu siphambili. Inkosi yomsimbusisi. Bakhona ke naloko Juda, so to say, Juda. But angaze kuthathe into expensive kangaka. Ayifake nawe nisikaJesu. Yazi lamafutha bengadayisa kwabeka bampofu. Yizo eze lonto. Usekuyikomplain manje Juda. Hayi ngoba befuna kwabela bampofu. Befuna ingene la kuyena uJuda. Wengadlambe uJuda bebona imali. Onge kumshiya uJuda nemali. I-evidence yalokho ukuthi uJuda ongekumshiya nemali angethekisa ngoJesu. Hallelujah. Okay. Into elapha yana lithele uma ufunda iBhayibheli uMaria yilo into efuthi ngikhuluma ngamafutha. Ngoba la ngisho la uMaria lo owasula uJesu ngezinwele zakhe ezinyaweni.
ukubala uthwasula uJesu ngezinwele zakhe ezinyaweni. Yabo inyawo nekhanda izinto ezihlukene kakhulu. Umtshela mengisho ngibeke wona mhlawumbe unenye iproof ukuthi ahlukene kakhulu inyawo nekhanda. Hallelujah. Uthe ubaba ushezene asibeni intoni? Aw. Class. Mama. Very good. Asibeni inhloko singabe umsila. Njengoba thina sabantu imsila yethu inyawo kube sinemsila. Kube silwane ngabe imsila yethu ngabe inyawo. Kodwa ngoba singabantu ikhanda noma inhloko kuzoba inyawo. La uJesu inkinga yena isenyaweni endaweni ebotho phansi kakhulu. Kodwa uMaria wayisolva ngendawo ephakeme. Akathanga ngoba indawo ephansi. Hallelujah, angisolve ngento ephansi. Yayidinga into ephezulu indawo ephansi ukuze ube ilento eyiyona. Sabe ake ngisho kanje mhlawumbe isimplify uzizwe kalula futhi qhuthi. Ngoba mase uthethe wonke amalady. Wonke amalady. Kuhle ukukhuluma ngabantu esinabo la. Even small kids. Yabo thi ikhanda lakhe lenjalo zagijima gijima uselapha. Yabo thi ikhanda lakhe linjani? She took his cards. Yeah. But no, because the pride yomuntu wesifazane lenhloko. Ngafika begcwele amasaluni engathi sibayahlanya. Bayakwazi bona basuke bekwenza. Yabo ikhanda lakho bengekho right, nathi yena ngekho right. Ngamanye amazwi uMpostoli Paul mefundisa ngendaba yokuthwala uthi izinwele zomuntu noma ikhanda lomuntu wesifazane liyi-pride yakhe. Ludumo kuyena. Hallelujah. You see, into enziwa uMaria ele wengazi ukuthi kuzofika isikhathi sobafike emndenini wabo babe senkingeni. Badinga uJesu azobasiza enkingeni abakuyona. Wekwenza nje lokhu enzela kodwa inhliziyo yakhe ikhululekile ngoba kunesidingo inkosi yomsinqosisi. Into enzekalayo lapha yanake ele. Ake siqale kule ndaba kaMatha ngichaze kancane ukuze singaconfuseki entweni engiyishilo uhlala unembuzo ekubeni ukukhuluma mina ekubeni uzosaba futhi ungibuza bese kudlule la uthi uthe umfundisi uMatha there was nothing wrong ngaye. Hallelujah. Engeke into eyikhuluma wekhona uMatha. Into engiyibuka kuMatha ispecial kuMatha kwelo hlobo lomzalwane inkosi yomsimbusise ukuthi hallelujah noma khonzo uyayibheka indawo ekukhanzelwa ukuthi njani. Angithi ukuthi clean yini iqoqekile. Hallelujah. Abeki izwi phambili ukuthi ngihlala phansi ngikhuluma indaba zikaKristu ukuthi njani engikhona. You see inkosi yomsimbusise ivangeli lakhe lali-balanced. Ukuthi uNkulunkulu usandelele nale kunomnono khona angizwa. Wayilolo hlobo futhi uMatha into engiyibona kuyena wayilolo hlobo ongasho ngoba ngiyakholwa ngekusadliwa lekhaya akekho ongasuke enkonzweni. Zoyibonela ingane senze njalo ukudle sinkwa. Hallelujah. Before ayenkonzweni uMatha bathi eqala ashaya cooking ezomasala jabeke fridge ukhuze abantwana bambebela mbila abasale bedla ekhaya. Anga bazalwana ngathi bese ngayebo uhlobo lokhonza uNkulunkulu anangabo ukuthi njani emva. Ngizwa. Asimbuyiseni uMatha simlethele empilweni zethu. Ivangeli lethu alibe balance.
angathi ngoba sesindisiwe sesiyakholwa asabheki asadli asawashi izitsha asayinaki izinto zasekhaya sesezamabhayibheli start kuphela akube bukhulu ukungena kamzalwane ibukane igwela zigwela iy'tofu isitsha kuyaphutha kusinki ifriji lagcina nini ukusulwa lona ebhekeni uma ungena ngentuba ukhula ukhona angisayiphathe ezini lena lakhona ngathi akungeneki ibhedi ngayiwashwa umzalwane yakhona asibe nomaka asisithandeni sithande indawo esiyona sikokeke ukuyithanda kwethu angabi thina emzimbeni yethu kuphela aqale esihlala khona kuze emzimbeni umata wayelolo hlobo lomuntu noma uJesu ekhona ezoshumayela ezosherisha indaba ezimnandi ngengizwe into esho uJesu kunje yana ekhishini nalo uJesu bangena ekhishini uzothini nalo uJesu nakumwekela amanzi ekhishini uzowabuza ngasiphi isitha sinjena ivangeli liyasifundisa inhlanzeko bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Peliso noma izuke intathu umata engasibheka umlanda kumlethela akisho khona abanjani la azoyikhuluma azoyiphefumula lento azoyisholo yena kumele ngumngani wamanzi ngumngani wecleanness ngumngani ame housekeeper as a housekeeping umata ngazene nama engena kubo when away plastic elbow wewuthanda ukamgqomi bedoti ikhonzo yayikiyena hallelujah okay asibeni season lana kusenomchazelo manje usuyazi umatha ukuthi ngakunjani hallelujah yisho akukhishi nabo bebemusho ngenye indlela umatha lawo yobukhona hallelujah noma mhlawumbe singamema ispeaker sizila bese kuba ngenye indlela thatha lokho okuhle ngomata wena hallelujah ngoba lawe indiglethi izinto zenkosi eyinjekthi engenasikhathi sikaNkulunkulu wenesikhathi sikaJesu look mase fika kubani uJesu ngekhathi kubani sefula zabo lithi iBhayibheli bathumela oqala uJesu lithi wayejwayele khona ewumngani wabo bobathathu nasifuna njalo la wayemngani wabo bobathathu Martha Maria nobani noLazarus ebathanda ngendlela elinganayo lefanayo bonke haleluya lithi iBhayibheli mase gula-ke uLazarus kanti uJesu angeke ukugula baye bethumela imessage uthi ngoba bayamazi ukuthi uJesu uyaphilisa uyasindisa akake eze ngapha nazi nomthanda kakhulu uyagula uJesu bese ithonile imessage sifikile kuyena lithi iBhayibheli waqhubeka wahlala another 2 days la ayaye khona inkosi yomusibusisi amen hallelujah and maqhubeka hlala another 2 days kuyadlulela ukugula ama-stages hallelujah kuze kufike leshona khona eseshonile uyangcwatshwa eseyiwatshiwe bayafika abajida bazolila eBethaniya emzini wakabani wabombata noMaria noLazarus hallelujah yilapho namhlanje lesithola khona ukuthi ngenkathi uJesu efika wezuma ukuthi uJesu yeza amhlangabeza wengeke amhlangabeza umuntu angenandaba naye
bakuhlangabeza kuba ne-business noJesu. Kwakune-agreement ababenzile noJesu. Usiyamtshela ukuthi oh Jesu, ukuba ukhona umnewethu ngafanga. Uma kuba ngenandaba noJesu noma engamazi amandla kaNkulunkulu, wangekasho ukuthi uJesu bengekafa, wangekasho uLazarus bengekafa uJesu bekhona. Hallelujah. Hallelujah. Ujesu kodwa uzovuka, ngiyazi ukuthi uzovuka ngona. Kodwa khona izwe ngithandayo kumaleli special. Ethumela special message uJesu bazalwane ebandleni ukuthi ngiyazi noma sekunje sekunakele emehlweni ethu sekubona sekuphelile, wena kukhona ongakwenza uNkulunkulu akulalele. Sisashintsha lezimo esisibonayo thina leBhethaniya. Lisengaphakamisa igama likaNkulunkulu ngawe Jesu leBhethaniya. Ngamanye amazwi uthi awuyeke uNkulunkulu wakho Jesu wenze nomangaliso. Wena isho kanjani into enjalo engazange uJesu? Unokholwa uMatha. Uthi ukungena kwaJesu sokuguquka izimo. Laba bantu bayakhala ngalendlela. Hallelujah. uMatha ubhizi uconvince uJesu. Ngamanye amazwi ungena esiguqweni noJesu. Angisho njalo ngoba sabazalwane babanje uJesu ungena esiguqweni simtshela izinto ezinakele. Uthi lungisa 1, 2 and 3. Noma ngathi singeke sibone ngathi ngeke uluke ngamehlo ethu. Kodwa Jesu ukhona usangakwenza. Awunamandla phezu kwempilo yonke. Mama sithembe wena uthembekile. Awushiya abantu uNkulunkulu. Jesu hallelujah. uMaria nakwakuyinkonzo leyo yenza. Uyithishwe hleli endlini. Kwangeke kubukeke abantu bezobakhalisa abaJuda abanye babashiye bayize noJesu. Ivangeli noma uJesu efike empilweni zethu usifundisa wisdom. Nokwenza izinto ngokukhulu ngokukholwa egameni likaJesu. Uma uyikholwa wenzi noma kanjani. Awukhulumi noma kanjani. Awuphathi abanye abazalwane noma kanjani. uNkulunkulu ngisho bakubona wisdom uNkulunkulu uyakunikeza indlela yokuphendisha ama-situations. Hallelujah. Hallelujah. Indaba-ke isekutheni uJesu aze enza akwenza noma ekade akwenza. Kodwa amanzi kaMatha amenze ukuba uJesu excelle. Ngoba ubonile ukhona umuntu ohamba nami lento engizoyenza. uNkulunkulu angithume kuyona inkosi yomsindisisi. Hallelujah. Hallelujah. Izothi excelle iba nokukholwa uNkulunkulu. Don't just pray. Ngenxa yokufanele ukhuleke. Iba nokukholwa ukuthi ukukhuleka kwakho, ukukhuleka nomthandazo wakho uzoshintsha isimo. Umkhuleko wakho uNkulunkulu uyawuzwa. Uma ewuzwa uyawuphendula. Asikhoze uNkulunkulu ombhali thina, asikhoze uNkulunkulu ophilayo. Lo uNkulunkulu lo wenza umangaliso ku-Elijah. Washisa umnikelo, wambiza kwababili uthi ehla uzoqothula lo mnikelo. In the very same God esimkhonza kumanje. Lithi iBhayibheli mawufunda lapha encwadini yamakhosi ayisiya usuku lonke ingashi imnikelo yabo. Kodwa u-Elisha mesekuyi-10 yakhe umnikelo wawuthela ngamanzi phezu kwemfuyo. Kodwa khuluma izwi kwehla umlilo ezulwini washisa umnikelo. Yilo uNkulunkulu esimkhonzayo.
ukuzwisisa phakathi kwethu uNkulunkulu. Yabona isikhathi esinamandla okusahlula thina ngokwethu. Yanunamandla okuyishisa zibe mlotha zibe yi-ash. Ngingaphinde zisitande kodwa kubiza abantu abazobheka kuyena ba-serious ngayo. Hallelujah. Kubiza abantu abazophuma kubona kokuthi bangabona ngathi ngeke isimo sakho kufanele sibe normal. Namazi ngizwe. Mawukhona sakukhuluma abnormal. Angizwe. Ithi vele isekuseni manje uzolintambama. Ngoba ukhonza owenze le mvelo. Futhi unamandla okuyishintsha le mvelo. Let me tell you. uJoshua kufunakala kubonakala amandla kaNkulunkulu wakhuleka. Ngithi sifuna lo page lo script. Uthi ilanga anjani? Alime. Lingasho. Bonakala impi kaNkulunkulu yenza umsebenzi. We can do everything through Christ. Afanele sikhale kanye nezibazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Isikhathi manje ukuthi indodana yomuntu iphakanyiswe. Izophakanyiswa kanjani? Izophakanyiswa ithina ngemkhuleko. Ukuthi uNkulunkulu asebenze phakathi kwethu. Akasibonakalisa aveza amandla akhe inkosi yomsibusisi. Ngonyama onesimo ujabule kakhulu mawuthele umntwana. Utholakele bendlula khona nje. Haleluya. Kwenzeka le emkhulekweni yethu sasifisa umntwana atholakale ephile egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. uNkulunkulu ephendula umkhuleko wethu. Amen. Wena wathi ukuthi uNkulunkulu asheshe ukuza futhi uphendula. Sorry Jimmy. Oh Auntie. Oh wakho wayedwa lo uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Indaba isekutheni uma sikhonza uNkulunkulu uzokwenza izinto ezingenzeki. Ngoba uNkulunkulu wama-possibilities. uNkulunkulu owenzayo okwazi ukwenza izinto ezidlula abantu. Amen. Haleluya. Ungubani nalo uNkulunkulu? Alithi lo uNkulunkulu uthe uMary. uMaria, ngithi uMary ngathi uMaria. Ngisho ngesingisi uMaria lithi iBhayibheli ingelosi uGabriel yafika kuyena ebusuku. Angithi ngephupho. Yathini? Very good. Very good. Uzokhulelwa uzale indodana uyiqambe igama uthi ubani? uJesu. Ade yabona lo mushwana kuyinkinga kakhulu abantu abafunda iBhayibheli ngoba bezoshumayela. Ngoba bangakuwa uyinto enganyakeki. Kanti uma ufuna ukwazi istory about Christ, uyazi yonke. Amen. Okay. Uthi uMaria uthi abesixoxe njani? Uthi Maria yena metshelwa lento. Uzokwenza kanjani lo? Kunjani? Ingayazi indoda. Noma imazi kaze ngilale nendoda. Lithi iBhayibheli wayekhona uJoseph ngithi be-engagile emiseni bathi bazoshada naye. Yabona uNkulunkulu mayefuna ukuthesta umuntu uba faithful kwakhe. Yabona uMaria kwabisi yapiyabha nasentombazana. Wayezothi uJoseph let us do it. Ufike ingelosi zokhuluma nami. Because Maria wehamba noNkulunkulu ezizwi kaNkulunkulu akayenzanga lento wayazi ifundisa izona ezizwi kaNkulunkulu. Uthi sebenza ngabantu basikwenzi lokhu
ungakafiki kule stage. Sazi umJuda ama-restrictions akho nakungabhaleka uJuda. Uyinkinga umJuda ongazazi. UMJuda ongazazi wabe kubhabhabala umJuda ongazazi. Akayazi imvelo yakhe. Hallelujah. Angithi ukuba ngumJuda nakithi ingena kuthina lelo ngumJuda. Phendule bazalwane. Bona ukuthi shawukala njengoba ngafunda kuqala babushezi. Ngabe ngena ngesibhaqa. Ushukale la shona ngoba. Ngoba I think that isifundisa isikhathi umJuda kusho ene umdumisa kaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu uIsrayeli. Kanti uJakobe umkhohlisi. Manje umJuda akahambi noma kanjani. Noma angahamba nabo okwakukhamba sakisitebe. Siyahluka. Uyayikweba umJuda. Nabo akhona amantombazana ayemaningi. Kodwa uNkulunkulu wabona into uMaria ene quality yokukhonza. Awuyona ngathwala uJesu. Lithi iBhayibheli uJosefa esezwa ukuthi uMaria unjani ukhulelwa ngithi wafuna ukumlahla ngasese umdamba. Ngoba umbona ngathi tshele uchithi ibhombe lezoqhamuka. Lokho uyisichase. Abo sithi incwadi Isaiah anothi amahubo 103. Izindlela zikaJehova zinjani? Kunezethu. Imicabango kaNkulunkulu injani? Iphakeme kuneyethu. Ebhizi uJosefa ezama amaqhinga ukuthi ngizomlahla kanjani. Bebethithile ngokukhonyama inkosi yomsimbuzini. Ngoba kwakuyinto engazi yenzeke. Wasemadala Judeni manje kukhulela umka. Yes. What is it? Be as a strategist of the Ngelosi. Maria. Hallelujah. No, akhulelwe. Angisazi ngifika lapho bazalana. Nifika nifika phezulu. Lo akhulelwe ngani? Vele ngamshaka umoya. Waqhubeka naye. Umaria wa uJesu bashaka naye. Ingakho phela uJesu enabafowabo James abazalwa uMaria noJoseph. But the first born bevela uNkulunkulu. Ngathi uNkulunkulu besamnika izinto zokuqala. Simdumisa ngolibonethu awasithanda Jesu. Akithi awasithanda ukuqala kwakhe. Uphela kwakho. Phela uJohn 3:16 nechaza indaba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela indodana yakhe kuphela kwayo. Engeke enzela thina ukuba sikhulume ezonweni. Enzela thina sesingenamandla okuthenga lezi zinto ezayithenga ziyonikezwa abafisa ubangele ethempelini bokuthethelela izono zethu. Inkosi yomsibusizi. Kodwa-ke engathanda ukuthi ukuthi ahlale noJesu. Ahlale noJesu. Mhlawumbe ungasiboni isidingo sokuhlala noJesu manje. Mawuhlale noJesu manje, futhi ngesikhathi usumdinga uJesu, uzofinyelela kuwena. Awuqali ukuhlala naye ngoba sekunesidingo. OLazarus, Martha and Maria abambizana. Bambiza ngoba babe ufriend naye. Babe jwayelene naye. Babe spenda isikhathi sabo esiquality together. Yes. Hallelujah. Amen. Babe spenda isikhathi ndawonye.
ngamanye amazwi babe visible ey'ntweni zikaNkulunkulu, betholakala ey'ntweni zikaNkulunkulu, bebaningi emthandazweni, bebaningi endumisweni, bebaningi emnikelweni, bebaningi ey'nkonzweni, bebaningi bazalwane. Sekuyinkinga uma uzoqala ukukhuleka ngoba usuneyinkinga ukuthi udinga uJesu akusize. Angisho ngiyakusiza, kodwa kusuke kunenkinga. Haleluya. Iba umngane. Ubani umngane wakho lo uthi umbiza noma efike late afika ukuqhula izinto. Lungasu ikuye bekezela mzalwane ngoba uJesu sibizelwe enkonzweni yokuhlala noJesu. Masibizelwe enkonzweni yokuhlala noJesu, zonke izimo esingena kuzona kufanele sibeke isitshele yena kuqala. Haleluya. Haleluya. Ngaba ushanela ibhekela kwakho uqede ibhekela kwakho, lento ayivuke ngaphakathi iqhubuke bathathe ihlabeleleka nje. Kanti khona i-connection osukuyona, khona izosukuyona. Thina asikali ukuconnecta ngoba sesifikelela ngoba usesi. I-connection uwedwa, ishisa ilanga, kodwa wenza i-connection ikhona. Ujiba usemgwaqana ngingagwekeseni, i-connection ikhona. Connected. C'est dire connexion. C'est dire connexion Yesu. C'est dire connexion Yesu. The more you want to make a network, I want to contact. I want to tell them SMS. I want to tell them note. I want to come and about the network in a training. It's not understanding as to the network here for Yesu. I'm sure those channels. Jesus,
iyabasiza i-connection noJesu. Hallelujah. Into iyabasiza ukuthi uJesu abe yi-center of their lives. Akabonga uJesu. Ngamanye amagama makabebika ukuthi umfowethu ufile and if ubukhona ngawumfowethu bengabanga hayi bazalwane ngizothi unafi uJesu khona. Maungafi uJesu khona. Hallelujah. Ngizosho phina ngifuna ukuthi Jesu namhlanje ngifuna ukuba yi-center of my life. Akabonga uJesu. La hayi bazalwane ngiyacabanga apostoli ukuthi uJesu wayefika lento ukuthi uLazarus ufile akazange adinge ukuthi atshelwe. Wayefika emzweni yakhe ukuthi uLazarus ufile. Hallelujah. Noma hlala another 2 days wayefuna ukuprove ukuthi I am God. Hallelujah. Wayefuna ukuprove ukuthi nginaphezulu kokufa. Akabonga uJesu. Wayefuna kuze kuphethuze impethu ezidumbini. Akabonga uJesu. Izothi namhlanje ofisa ukuthi inhlanhla ingene ekhaya ozothi Jesu bana yisenta yempilo yami namhlanje. Ngifuna ukuphuma network nawe namhlanje. Akabonga uJesu esayikhaza ngempostoli ethi ungaba ne-cellphone ebizayo i-Apula. Ube ne-net ne provider MTN noma uVodacom. Ube ne-airtime eningi. Akabonga uJesu. Kodwa mangabe i-position yakhe isesigodini la i-network ingadonsi khona angeke ukwazi ukuxhumana hayi bazalwane ngeke ukwazi ukuxhumana noJesu. Jesu udinga ukuthi ube ne-network naye, ube nendlela yokuxhumana naye, ube nendlela yokuthi ukhulume naye. Hallelujah. Beumngani wakho hayi bazalwane ngifuna uzothi Jesu ufuna ukuba umngani wakho namhlanje aphuthumeze ngaphambili. Nayi inhlanhla nangu Jesu. Nangu Jesu ebiza abantu. Nangu Jesu ethi zanini kimi nina nonke nina nikhatheleyo nisizayo ngizoliphumuza. Hallelujah. Mayikhona njalo bazalwane nanithi basenthandaza ukuthi Jesu ufuna ukuthi ube yisenta yempilo yami namhlanje. Hallelujah. Ngiyadinga lokhu okwathola uLazarus noMaria noMartha egameni likaJesu. Sana ngaphambili senthandaza. Como Zemini tiwa eBethania ayikho into abayisimangaliso njengalesi. Hallelujah. Bawitness abantu bangaseBethania ukuvuswa komuntu ofileyo. Akabonga uJesu. Siyabonga baba wethu ongcwele emini uNkulunkulu othongwele. uNkulunkulu baba wethu ongcwele unikanda wonke ngophezu konke. Baba wethu ongcwele besingubani uNkulunkulu othongwele. Unkulunkulu othongwele network. Baba wethu ongcwele uselela uNkulunkulu othongwele uthanda wena. Baba wethu ongcwele athi umhlabeleli selupholile uthando lwethu kodwa thuma umlilo ongcwele. Siyabonga baba wethu ongcwele emini sithi uNkulunkulu impela ungoqala futhi ungogcina ungu-Alpha igama lakho ungu-Omega. Baba wethu ongcwele singekwazi ukuthatha unyawo sibeke singahambi nawe. Baba wethu ongcwele sifuna ukuhamba nawe ndlela yonke. Unkulunkulu othongwele ube uNkulunkulu wethu sibe abantwana bakho. Siyabonga baba wethu ongcwele ngezwi lakho. Baba wethu ongcwele usifundisa nokusiqwashisa ukuthi baba wethu ongcwele sesikwenze konke uNkulunkulu othongwele kodwa wena isenta yempilo yethu. uNkulunkulu othongwele singakwazi ukwenza yonke into yomsebenzi. Baba wethu ongcwele sibe able ukwenza zonke izinto kodwa wena mangabe ungekho phakathi kwethu, wena mangabe ungeyena umngani wethu uNkulunkulu othongwele siyasimemeza uNkulunkulu othongwele siyohluleka.
Baba uthongole sifuna ukuhamba nawe Baba bangalonke uNkulunkulu uthongole thatha indawo yakho uNkulunkulu uthongole thatha amalungelo onke Baba uthongole ukhulume kahle emini uNkulunkulu uthongole izwi lakho liyaphilisa Baba uthongole ngiyathandaza ukuthi omunye wethu uNkulunkulu uthongole laphume ngaphandle laqala Baba uthongole siyathobisa Baba uthongole yonke imoya uNkulunkulu uthongole Baba bazalwana abahlangana bezana nayo uNkulunkulu uthongole siyaphula yonke imigoqo Baba uthongole siyakhwibila yonke imigoqo ebekwe uSathane uNkulunkulu uthongole ngoba wena usisekisile ngezwi lakho uNkulunkulu uthongole ukuthi masikhonza wena themba wena uNkulunkulu uthongole uyozwa lawo uzibona ezulwini Baba uthongole wena uzosikelela Baba sibusise uNkulunkulu uthongole ngobusiso lwakho uNkulunkulu uthongole egameni likaJesu Kristu ophilayo amen